Siyanibingelela nonke abalaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Kubo bonke abantu abalalele njengamanje siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini ukuba sonke sithathe amaBhayibheli enu silalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke sinifundisa khona sinishumayeza khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izindaba ezimnandi ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ezimfundisweni zenu zokuba niyakholwa ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, niyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge kwabowethu esezulwini ngalesikhathi samanje sokuba usivusile nanamanje kuseni ukuba silizwe ilizwi lakhe lisebenze imphefumulo yethu nezinhliziyo zethu ngamandla kaNkulunkulu wethu osemazulwini. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani mfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yezwi umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena ongumnini webandla oyinhloko yalomzimba esikuwo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane ngobungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu namandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo engcwele kuba yinye inkosi, yinye inkolo, omunye umbhabhadisi egameni likaJesu Kristu. Akekho ofana naye, akekho olingana naye, uyinkosi yamakhosi ephezu kwakho konke kubo bonke. Kulabo abavumayo bamukeliswa isiphiwo sikamoya weqiniso ngegama likaJesu Kristu. Siloke simbonga njalo uNkulunkulu ngomusa nobukhulu bakhe nothando lwakhe lweqiniso olungaguqukiyo ezintweni zonke limi ngendlela afuna libe yiyo, nomusa wakhe osanele sonke thina abantu ebebeyizoni sihamba ngokuduka nangwenyama, siholwa izinkanuko namanje ezisizingelayo ukuba sihlale esonweni, kepha ngomusa kaNkulunkulu sinqoba ngayo uJesu okuyiyena osicelele ukuba sithethelele amacala ethu ngegazi lakhe, nokungayi singaphambi kwaNkulunkulu sicele ukuthethelelwa iziphambeko zethu nathi sithethelele bonke abasonayo.
ngokuba uma singabathethelela abasonayo nathi ngeke sithole umusa kuye. So kuyinto ebalulekile ukuthi uma sikholwa siqale sifune ukufunda ukuthethelela nathi bese sicela intethelelo kuye lo sithethelelayo. Inkonzo yokubuyisana inkonzo ebalulekile lapho khona kusuke kuphanjwenwe ngokwendlela yokuphila. Nathi kuNkulunkulu asibumba ukuba sibe umfanekiso wakhe, saphuma endleleni yakhe ngale ndlela leyo ukuthi uNkulunkulu noma ezama ukwenza inkonzo yokubuyisana lapha kwincwadi yaGenesis sahluko 4 ngesikhathi amadodana kaAdamu uKhayini noAbel benikela uNkulunkulu. Uyanikela uAbel uNkulunkulu umnikelo wakhe awuthande awunamele. Bese kuba umnikelo kaKhayini uNkulunkulu angathokozanga ngawo. Kepha uKhayini uma ebona ukuthi umnikelo wakhe awamukelwanga, awuthokozelwanga umoya ingcwele, bese uKhayini inhliziyo yakhe igcwale ububi nobuso bakhe bushintshe. Athi uNkulunkulu uKhayini, kwenziwa yini unyukubale? Uma nawe bawenza kahle nawe bozakwamukeleka. Utshelwa ukuthi isono siyangqongqoza eminyango simile silinda yena ukuthi asilawule. Ngokuba unikiwe amandla ukuthi athathe isinqumo sokuthi ngabe ufuna ukulandela ukulunga noma uzogcwalisa inkanuko yobubi. Yena-ke uKhayini uyakhetha ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu efuna enze inkonzo yokubuyisana naye ukuba agweme isono nomfowabo ukuba abukele kuye benze kahle, yena ubiza umfowabo ambizele ensimini afika ambulala. Ngakho-ke igazi lika-Abel elingenacala liyakhala enhlabathini, lisakhala namanje ngoba igazi lomuntu liyakhuluma. Liyamangalela uKhayini ongenzanga lutho, limangalela uKhayini owabulala umfowabo. Inkonzo yokubuyisana siyayalwa kakhulu ngayo. uJesu Kristu athi-ke, thanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda. Kuyavela-ke futhi ngokuhamba kwesikhathi u-Isaka azala amadodana amabili, uJakobe no-Esawu. U-Esawu udayisa ngefa lakhe noma ngelungelo lakhe lokuba indlalifa umfowabo uJakobe ngenxa yesobho noma ukudla. Bese-ke u-Esawu baphinde bamphuceke nezibusiso. Lokho kumbangela inhliziyo ebuhlungu. Izibusiso kwakumele zehlele kuyena ngenxa yokuthi udelele isiphiwo sokuba indlalifa. uNkulunkulu wanikela ngaso kumfowabo ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayesemphuca izibusiso. Ingakho izibusiso zawela kuJakobe ngesikhathi uRebeka ethi akahamba ayokwenza lokhu ayemyalele ngakho ukuze abusiswe, ukuba wayethandeka emehlweni kama wakhe ngokwezenzo zakhe nangempilo ade eyiphila. U-Esawu waba indoda engathandeki kubazali bakhe ngempilo ebekade eyiphila, ayenobuqili egangile. Ngakho-ke uvela ukuthi wathi esephuciwe ifa lokuba indlalifa noma ilungelo, nezibusiso zathathwa, sekumele abusiswe, kwathiwa umfowenu uza kubusa phezu kwakho. Inhliziyo yakhe yaphenduka yaba yimbi. Esikhundleni sokuthi abuyisane noNkulunkulu, avuma amacala akhe azisole nomfowabo
bakhulumisane yena wafuna ukubulala umfowabo. Uyahamba ke uJakobe abaleke aye komalume kaLabani. Bese buya uyeza uEsawu ezomhlangabeza ngenhliziyo yokuthi ufuna ukumenzakalisa okubi. Bese uNkulunkulu afike athi ungakhulumi negama elilodwa elibi noma elihle uJakobe. Nangempela uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akhulume noEsawu ezwe afike nakanjalo. Oh ngiyaphosisa. uLabhani bengifuna ulontuzana uEsawu. Bese buya uqhubha izipho ke anika abasebenzi bakhe uJakobe athi abahambe bayonika umfowabo ukuze azakhele indawo enhlizweni yakhe ngoba ufuna ukubuyisana nomfowabo. Bese ke ahambise leso zilwane bezifika kuEsawu naye wayeze ngodlame. Kepha nakuyena uNkulunkulu wafika. Wafika uNkulunkulu wamtshela ukuthi ungalinde wenze lutho uJakobe nceku yakho. Lokho ke uzokuthola kwincwadi yaJasha kuleli iBhayibheli. Kunencwadi yaJasha enomlando ophelele mayelana nendaba yencwadi kaGenesis. So iyakuveza ukuthi uNkulunkulu athumela ibutho lezingilosi lifike uEsawu nabantu ayehamba nabo ababe400 bebapikile ukuthi ahamba ayohlasela uJakobe amphuce imfuyo ngoba naseqaleni ngesikhathi ehamba kule ncwadi yaJasha uJakobe waphucwa umfowabo uEsawu konke ababemnike kona kubo kuyigugu nengcebo ehamba yakomalume. So mase buya uNkulunkulu uyahamba umtshela ukuthi angalindi amthinte uJakobe. Jakobe ke mase hlangana naye sehambisa izilwane uEsawu ngenxa yokwesaba uNkulunkulu ugcina esevuma ukubuyisana nomfowabo. Kepha ubuqili buka Esawu abuzange kuphele nenkani yakhe azange kuphele. Kepha ukubuyisana uNkulunkulu ayefuna phakathi kwabo kwenzeka. So siqhubeke ke sihambe size siyofika kuJesu ke lapho uJesu esethi uma umfowenu unenxa naye. Uma umfowenu unenxa naye hamba uye kuyena ukhulume naye. Uma engakuzwa landa omunye umzalwane nibuye ehlale phansi. Uma engakuzwa tshelani ibandla. Ningamphathisi futhi komuntu ongathi uyisitha. Kepha makabe njengomuntu ongakholwayo ukuba inhliziyo engakholwa ayizwa futhi ngeke ize ilenze izwi kaNkulunkulu. So inkonzo yokubuyisana lena ke athi uNkulunkulu mekhuluma ngayo kwincwadi yesibili kwabaseKorinte esahloko 5 sibuyisana noNkulunkulu ngaye uJesu osibuyisela kuNkulunkulu ofuna ukuphila kithi njengoba kade ephila kuJesu. Ngeke uze kube yikholwa elikholwa uJesu osikhomba kuNkulunkulu ukuze sibuyisane uhlula ukwenza inkonzo yokubuyisana nomakhelwane wakho. Inkonzo yokubuyisana inokuthi noma ngabe wena usohlangothini olulungile noma usehlangothini olubhedayo. Uma usenkonzweni yokubuyisana umzalwane nomzalwane uyahlambuluka. Inkonzo yokubuyisana ukuhlambulula inhliziyo yakho usho into ekuphatha kabi. Uma kumele uxolele uhambe uxolele umuntu. Uma kumele uthethelele ukuba yini inkonzo yokubuyisana kuNkulunkulu ibalulekile ngokuba iletha ukuthula nobungcwele phakathi kwabantu. Ngaphandle kwenkonzo yokubuyisana akukho ubungcwele, akukho futhi ukukhonza uNkulunkulu ukuba into ebalulekile kuyiyona esibizelwe inkonzo yokubuyisana. So uma uthi usindisiwe kunabantu ongakhulumisani nabo noma bazondayo noma banyanyayo noma othi ke bakwenza kabi ubaxoleli. Ngeke uze ume phambi kaNkulunkulu ukuba iBhayibheli lithi landela ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele. Landela ukuthula nabo bonke abantu. So mekukhulunywa ngalonto kuthiwa ungaziphindiseleli okubi ngokubi. Mzalwane, inkonzo yokubuyisana lithi
phendula okubi ngokuhle. Phendula okubi ngokuhle. Ukuba uthando lusibekela zonke izono. So uma lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathanda izwe kangaka, uthanda izwe elibi eligcwele abantu abayizoni. Wanikela ngendodana yakhe ekhombisa uthando ukuba yona izokwazi ukuthi isimele. Khona sizokwazi ukubuyisana naye ngokuba indodana yakhe yona yodwa evela kuyise iyona kuphela elungile ekwazi ukwenza intando kaBaba igcwalise. Noma ifela amacala ethu, ifela isono, amacala ethu isono. Hallelujah, glory to God. Abantu abakazi ba-understand ukuthi uJesu wafela amacala ethu kushuthi wafela isono angazange asenze ngoba bamqambela amanga. So uma uJesu uthi wafela amacala ethu, ithina abantu abanamacala noma abanecala uNkulunkulu ngesenzo esibi. uJesu akanacala. So uma afela amacala ethu wafela thina. Uma thina ngaye sibe nokubuyisana noNkulunkulu. So mezothi phakathi kwabafundi bakhe ke thandanani. Yiwona umyalelo lo enginika, nithandane ukuze abantu bezobona ukuthi nina ningabafundi bami. So uma sigcwalisa umoya lemfundiso yothando, sigcwalisa ubungcwele uJesu asilethele bona umvelezulweni. Athi noma efela amacala ethu wavuka ngenxa yokulunga kwakhe. Ufele iziphambeko zethu kepha wavuswa ngokulunga kwakhe. So uma ke uJesu efele amacala ethu futhi uvuswa ubungcwele obukuyena ngokuba yena kanacala kepha ufele amacala abantu. Ugwetshwe izikhohlakali zimgweba ngamanga ukuze sigcwalise inkanuko, kepha kuyena kwakumele kwenzeke kuyena lokho ukuze kugcwaliseke konke ukulunga kaNkulunkulu okukuyena uJesu ayekuzele emhlabeni ukuba azokwazi ukuthi athi bonke abakholwa yimi banokuphila. Ngokuba mina uma ngifa ngizovuka, ngizovuka nje ngamandla kaBaba okimi ngokuba yena kuphela obusayo empilweni yakho. So ukubusa kwaNkulunkulu empilweni yakho kusho ukuthi wena awuziphileli, wena uphilela izwi lakhe ekuyilona elikilawulayo njengoba lalilawula lo mzimba kaKristu. uKristu wayelawulwa yizwi. So ukuphenduka kwakho ushintsha impilo noma ushintsha ingqondo yakho wena, so ukuvuma ukuthi indlela ehamba yakusiyona uNkulunkulu usezoba ubaba wakho ukuba uzokwenza konke akushoyo. So uma ethi uNkulunkulu hamba othethelela abantu ababonileyo, bathethelele bonke abantu. Uma uNkulunkulu ethi landela ukuthula nabo bonke abantu, zehlise phambi kwabantu naphakathi kwabantu, uphile impilo ekhazimulisa uNkulunkulu ophila kwenu. Akekho umzalwane ozothi ke yiso ngeso noma izinyo for izinyo. Akekho umzalwane ozothi ke uma ungithela ngamathe ngizokushaya ngempama. Ngokuba yini? Umzalwane uphila impilo yothando. And ke umzalwane akakhulumi kambi ngabanye abantu. Uma ukhulume kambi ngomuntu, cela intethelelo kuNkulunkulu ukuthi wena wenze kabi. Do you understand? Ukuba uma sivuma izono zethu phambi kwaNkulunkulu uyakuzithethelela, uma nathi sizothethelela abasonileyo. So le nkonzo le ubuyisana kusho ukuthi uma ufuna ukuphila impilo ephelele phambi kwaNkulunkulu, funda ukuthethelela. Funda ukuthi wenze kahle phambi kwaNkulunkulu. So lana ethi ke umbhalo kwincwadi yaseKorinte yesibili isahluko 5 verse 15. Wafela bonke. Uthi umbhalo uJesu wafela abantu bonke ukuze abaphilise. We understand ukuphiliswa. Uma esifela, ufela ukuthi thina siyizoni, kepha ngaye sinokulungiswa nokulungiselwa impilo yethu
ngaye. Ingakho kuthiwa wafela bonke abantu, wafela izwe lonke. Igazi lakhe alichithekelanga kuphela laba abantu bayakholwa, kepha umhlaba wonke. Ngokuba yilowo nalowo okholwa yizwi elikuye uyakuthola ukuphila njengayo uJesu. So akafelanga amaJuda, akafelanga amaNdiya, akafelanga amaChina, akafelanga amaZulu. Ufele abantu bonke emhlabeni. Ngokuba izwi likaNkulunkulu elabantu bonke emhlabeni. uNkulunkulu ubusa emhlabeni nasezulwini. So izwi lakhe uNkulunkulu afuna liphile kithi. Ngoba ngaphandle kwezwi lakhe akukho ukuphila. You understand? Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona. So uma siphila asiphili manje nje wena uthi uyaphenduka ufuna ukuphilela uJesu noma uyakholwa kuJesu, awusaziphileli wena. Manje uziphilela wena ubuzenzela into oyithandayo, ububhema, ubuyithuka inhlamba, ubushaya abantu, ubugwaza abantu, ubulala, ubuntshontshe, uqamba amanga, ubuphinga, ubuwenze yonke into ezojabulisa wena. Ngoba yini? Wena uyazilawula. Ezo lonto leyo uzilawula nje, uzilawula ngomoya kaSathane. Kepha once wathi wena ufuna uJesu, uma kukhona umuntu othi anikhulumisana naye, hamba uye kuyena ufike umtshele ukuthi mfowethu, noma ngabe yini lesixabanisayo, ngicela ukuthi ngidlulise, mina ngiyaxolisa uma ngonile kuwe, noma mina ngiyaxolela kukho konke okukhulumile, ngizothatha njengento engakathi ayikazi ngekhona. Ngokuba yini? Inkonzo yokubuyisana iyona esiholela uNkulunkulu. Uma sithi sifuna ukubuyisana noNkulunkulu kepha singakwazi ukubuyisana sisodwa, ayikho into esingathi soyiyele ezulwini. Ngeke size silibone izulu. Kepha indaba isekutheni kufanele siqale sifunde ukubuyisana ngokuthi sivume iziphambeko zethu. Lize lithi iBhayibheli, vuma noma wenziwa kabi ukuze kube khona ukulunga. Kubuhlungu kwenziwa kabi, kubuhlungu ukukhulunywa kabi, kubuhlungu ukuzondwa. Kepha uyaunderstand ukuthi kubuhlungu kangakanani lo muntu okuzondayo, inhliziyo yakhe ebuhlungu ngawe. Noma ungaya koxolisa, kepha ngenxa ukuthi inhliziyo yakhe ayifuni ukuthethelela, akusewena onecala, uyena osethwele umthwalo. Kepha wena gcwalisa uthando lukaMoya Oyingcwele. Uma edlula umbingelele, uma ecela usizo umnike, uma umbone ephethe kabi noma umsize. Ngoba yini? Umyalelo wokuqala nowokugcina uluthando. Ngaphandle kothando akukho nsindiso, akukho ukusibekelwa kwezono. Ukuba uNkulunkulu uthumela uJesu ukuze thina sikwazi ukuthi sibuyisane naye. Inkonzo kaJesu eyokubuyisana. So mesithi sifuna ukuze kuNkulunkulu kufanele sifunde ukuthethelela, sibe nezinhliziyo ezizothile, nezinhliziyo ezigcwele uthando. So awuziphileli wena ngenxa ukuthi lempilo eyaphilwa uJesu lemhlabeni uyayithanda, uyayifuna, uyakholwa futhi ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. So lempilo uJesu akwabeleyo uzoyithatha uyiphile, ukuba impilo emnandi. Impilo kaJesu asigcini ngokuthi sikhuleke kuyena, siphila impilo asabele yona. Uma ethi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda, ingokuba ufuna ukugcwaliseke ukuthula nobungcwele nothando phakathi kwabazalwane. So siyayalwa ukuba siqonde ukuba masiphila impilo yobungcwele asisaziphilele nje, sesiphilela lowo owafela izwe lonke. You understand? Ani Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo, wabuye wavuka. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama, nokuba besimazi uKristu ngokwenyama. Nokho manje asisamazi. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. So uma ke sesibuya sesithi samukela insindiso, angiseyena nomhlingo omazi ephathi ibhodlela likabhiya, noma ehlenyuka namantombazane, noma ependa izinwele, noma ependa izinzipho, noma efaka amacici, noma edaka utshwala. Angiseyena nomhlengi. Ukuba uma sengikuKristu sengiyisidalwa esisha, umuntu omdala uyakhumuka.
unginike incwadi yase-Efesu sahluko 2 kusukela kuverse 1. Ngifuna nje ukuqhamisa lento ukuthi sisindiswe kanjani, sisindiswa kwini. Kusho ukuthini ukusindiswa? Kusho ukuthini ukuba senkonzweni yokubuyisana noNkulunkulu? Uniphilisile nani? Nami ebengiyisikhohlakali ngaphiliswa. Enanifilo ngeziphambeko Bengifile ngeziphambeko nangesono kuzona zonke izinto ebengizenza. Enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe. Bengihamba njengabantu bonke ababuswa umoya kaSathane nababuswa umoya wenkanuko. Ngokombusi wamandla omkhathi. Ngenxa yamandla kaSathane abaningi basabhajiwe. Yeyizo lonto leyo. Basabhajwe ekutheni bona bazibone belungile. Bathanda izinto zasemhlabeni ngaphezulu kwasezulwini. Akhohlwe ukuthi okwasemhlabeni noma wazi ngikukhumbuze okwasemhlabeni uzosala lemhlabeni. Inhliziyo yakho uNkulunkulu uzodila nayo bese kubona esethi-ke inhliziyo yakho ngifuna yona. Ngabe ingithandile noma ithande izwe? Uma ungamthandanga uNkulunkulu uthanda izwe, awunasabelo kuyena. Isabelo sakhe sike echibeni lomlilo noma emlilweni lapho khona umlilo wakhona ungacishi nezimpethu zakhona zingafi. You understand? So understand ukuthi uma usindiswa uyakhishwa kwimpilo oyiphilayo ethandwa wena nenhliziyo yakho engahambisani noNkulunkulu. Uzonikwa impilo entsha ukuba lemhlabeni umoya kaSathane uyabusa. Buka abantu ngendlela abagqoka ngayo, abakhuluma ngayo, abaziphatha ngayo, nje umdlaba nobunuku wempilo ephilwa lemhlabeni. Ngisho abantu bangagqoka othayi, bagqoke formal, bagqoke bacwebezele, but indaba inempilo esiphilayo. Ngabe idumisa muphi uNkulunkulu na? Ngabe idumisa uSathane wasemkhathini noma idumisa ubaba wethu osezulwini omnini mandla onke? Fanele uzibheke wena, ungazi kuthiwa uyahlulelwa. Impilo ephilayo ngabe ikhazilisa bani? Kwaphela asiziphileni thina. Kepha wena othi uyasiphilela wenza inkanuko kababa wakho uSathane. Wonke umuntu othi wenza into ayithandayo yena ngomzimba wakhe ugcwalisa inkanuko kayise uSathane, ubaba wakho uSathane. So izinkanuko zakhe uzakuzigcwalisa nenhloso namanga akhe uzowaphila. Okuyena obulala abazalwane noma ngalela abazalwane imihla nobusuku uSathane umsebenzi wakhe ukuthi nje akhohlise abantu bazibone belungile emehlweni abo. Manike Ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli. So lo moya lo wenkani, umoya womona, nomoya wenzondo, umoya wempakamo usagcwele kubantu abangalaleli, abantu kuthiwa bazolahlwa. Esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu. Yes. Senza intando yenyama. Senza intando yenyama neyengqondo. Ngemvelo. Ngokwemvelo. Esasingabantwana bolaka. Sabantwana besingabantwana besibe wonke umuntu ongakusindiswa. Lento uzoyikholwa noma ngeke uyikholwe. Kepha intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezulu kwakho njengoba uJohane efakaza kwincwadi yaJohn noma uJohane sahluko 3 kwiverse lokugcina lapho khona esethi-ke lowo ongakholwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezulu kwakhe. Ulaka likaNkulunkulu ukuthi uzohamba. Ngiyakaza lokho efuna ukukushaya uNkulunkulu usebekile vele indawo yakho. Hayi ukuthi uzothatha ibhande kushaye noma induku kushaye. Usebeka indawo nje wayibasa intukuthelo yakhe umlilo. Uzothi ufa bese emva kwalokho afika athatha umphefumulo wakho awuse lapha endaweni yabafileyo. Indawo yabafileyo isihoko. Bese uhamba etilongweni lapho uyolinda ukuthi mase kufika isikhathi sokuthi igcwaliseke konke. Bese umphefumulo wakho uyathathwa kanye noSathane lo msebenzi lawo njengamanje. Usathane umsebenzele. Doma 2 faka amacici, upenda umlomo, upenda ubuso, ufaka into ezokufakela. Faka igqebhezana, faka ama-blue tight. Phila noma kanjani daku utshwala niyafeba. Ishiya amakhosikazi niyawalahla nikhipha izisu. Ngiqamba amanga. Abafundisi benza izibonakaliso zamanga. Basebenzela uSathane ngokuba khukhumeza inyama ezobona, inyama ezobona. Le nyama uzama ukuyifida ngayo yonke lento efida ngayo engalungile phambi kaNkulunkulu. Ubhema ugwayi, yakutshwala.
ulala ama-out, ulala ama-in, ukipitile. Usazoke ume phambi kaNkulunkulu umchazele ukuthi ubani okufundisile leyo mpilo. Bese-ke sekuthiwa hamba-ke kwisabelo sakho echibini lomlilo. Lapho khona uSathane nomprofethi wamanga nesilo kanye nabo bonke abakhonza uSathane bezoya khona. Ukuba kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi-ke amagwala abangakholwayo, abakhonza izithombe, abenza imilingo, izangoma nezifebe azingeni embusweni kaNkulunkulu. Akusho mina, kusho iBhayibheli kwincwadi yamaSamuel sahluko 21 verse 8. Yayizwe loo nto leyo. Kubhalwe phansi. Uthini? Yabo amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nalabo abafana balalana bodwa namantombazana alalana wodwa nalabo abathwele nababulali nalabo ababulala abantu izifebe nabathakathi nalabo abathakathayo nabakhonza izithombe nalabo abaguqa phambi kwezithombe nabo bonke abantu abaqamba amanga. Isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo. Kusho iBhayibheli, mina ngiyalifakazela iBhayibheli ukuthi uma thina singafuni ukuthatha impilo yokuthula nenkonzo yokubuyisana nomakhelwane noNkulunkulu, angeke ukwazi ukuma phambi kwenkundla yabalungileyo ukuba wena uNkulunkulu ungcwele. Besikhuluma ngento engcwele, sikhuluma ngento emsulwa engenabali, engenakho ukungcola. So uma ngiza kuNkulunkulu nami kufanele ngilingise uJesu naye wafa engenabali, engenakho ukungcola. Kufanele ngikulwele ukuthi yonke into uJesu ayifundisayo elungile nento ezophilisa umphefumulo wami ngiyenze. Khona nami ngizoba clean kumoya, ngikwazi ukuthi ngime phambi kaNkulunkulu, ngahlulelwe ngibe naye uNkulunkulu kwangonaphakade. Ngingathathwa nomuntu owethi uphila ukungcwele kepha enza izinto zikaSathane. Ngokuba yini? Lo muntu ungcolile, ugqoka ingubo ethi mhlophe kepha inamabala ongcola ayisono. So le ndaba le idila nenhliziyo yakhe kumele ilungiswe. Ufuna ukubuyela kuNkulunkulu, qale ubuyisane nomakhelwane ongamkhulumisi nalowo mzondayo, nalowo mbambele iqhubu. Hamba ubathethelele, bathethelele bonke abakonayo. Bathethelele bonke abakonayo. Ufuna ukuthethelele ubaba wethu osezulwini ohlele sakho sobukhosi. Ofuna bonke abantu abaphendukayo. Methi yena thethelela abantu abakuzondayo. Yini ehlulayo ukuthethelela abantu la emhlabeni? Wena ufuna ukuthethelela ezulwini. Ungafuna kanjani ukusula icala lakho le ezulwini? La emhlabeni wena ufuna ukusula amacala abantu abakonayo. Ngitshela ukuthi hayi phela nami ngumuntu nginemizwa. Sonke singabantu sinemizwa. Sonke siyachobeka, siyalimala. Kepha-ke inhliziyo enecala ayikutholi ukuphumula. Ngokuba yini? Ihlezi balisa ngobubi nangosizi. Kepha inhliziyo exolayo, nethethelelayo, nedlulisayo, lo nhliziyo inokuthula nje ebusukileyo. Awulali ukuthi noma uhlezi ucabanga noma ubona abantu inhliziyo yakho iphatheke kabuhlungu. Thina abantu abathi basindisiwe noma sithi sifuna ukungcwele, masifunde into ethelele. Unoma wakho akuzwani naye, hamba bese ufuna insindiso yocela into ethelele. Mosafuna kumndinelwa-ke hlala-ke lapho-ke kulontukuthelo yakho, kepha wazi ukuthi nawe into ukuthelo kaNkulunkulu ihleli phezu kwakho. Ayizwa loo nto leyo. Thandanani ngenhliziyo. Masithandane ngani? Ngenhliziyo emnene, ngothando lokuzalwana, ngothando lobungcwele, ekwazisaneni nandulelane. ukuthi-ke umazi omunye umuntu, ungaphili nabantu engathi uphila wedwa, ungakhulumi nabantu engathi udilike esihlahleni, ungathathi abantu kancane, ungakhulumi nabantu engathi wena uphila wedwa noma abantu abayilutho kuwena. Hlonipha uyihlo nonyoko, ubese uphile nabanye abantu ngothando olupheleleyo. Sandulele ukufundisana, sikhulisane kamoya. Into uNkulunkulu ayifuna yileyo emhlabeni. Mawuthi ufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu into ayifunayo phakathi kwabantu ukuphila ngothando nozwelo, nokuthi ube nesihe kwabanye abantu, nokuthi ube nozwelo nothando nabanye abantu, ube nokuthula nabanye abantu. Why njalo wephambi kwabantu abathize wena inhliziyo yakhe iyavasha, iyanxapha, idiniwe? Akukho wena olimele, uma ungafuni ukuthobeka noma uthobisa inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu ayilaphe, ngeke izilashwe. Akekho ngoniwe. Sonile abantu sifuna into ethelele ukubona. Nathi basonile kufanele sibathethelele. Manje uyabona ukuthi impilo kaNkulunkulu wahlulela ngendlela elungile ukuthi wena enza lokhu kumakhelwane wakho ufuna kwenziwe nakuwena. Ufuna wena uthethelelo. Nawe thethelela phela.
bonke futhi abantu abakhulumile umuntu umenza kabi ukuqonda lokho ukuthi akazi lutho ngoba usebumnyameni. Umuntu osebumnyameni wenza izinto ngemizwa nangokuzitshela ukuthi hayi lokwenza kuyibona. Kepha ke inkinga ukuthi akazi ukuthi uNkulunkulu akahambisana lento le. uNkulunkulu akanandaba ukuthi wena ungakanani umunjani. uNkulunkulu udila lenhliziyo. Inhliziyo yakho mayibonile nje uNkulunkulu uzokwazi ukuthi ayibone ukuthi lo ubhale phansi la kwincwadi yamaHebheru sahluko 4 verse 12 ukuthi izwi loNkulunkulu liphilile futhi linamandla libukhali kunenkemba ebukhali inhlangothi zombili. Lona likwazi ukuthini lihlole izinto ezijulile ngenhliziyo yomuntu bese lahlulela emdlizo. Ngoba lihlaba hlukanisa nje lifuna yonke into lifane isefo. Isefo uma ufuna ukusefa uthatha amahewu wafaka ebusefo. Ufuna amahewu afine angenazi izigaqa bese lezigaqa waphuzeki. So nalo izwi loNkulunkulu lifane isefo lizosefa lifuna umphefumulo wakho umsulwa. Unganasi isono ngoba isono sifana namahewu anezigaqa angeke azaphuze uzosho aphuze liyaphazamisa. Awunakho ukuthula. So kanjalo nathi uma ke uNkulunkulu usibiza ufake isefo ukuthi bonke abantu abazoza kumina labo abazophuma kwisefo abazosala ngapha kabadini ukuba yini abalungele ukuza kuyena. Hayi ukuthi wahlulelwe mina. uNkulunkulu ofuna silunge sonke siyalungiswa. Yebo manike ngokuba izwi likaNkulunkulu sengidlulile lapho. Incwadi yaseKorinte sahluko 5 verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Kanjalo uma ke umuntu esekuKristu kuyisidalo esisha. Uma usoyisidalo esisha uthini lapha yana umpostoli kwincwadi yaseRoma sahluko 12 verse 1 bese ethi ke ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Umzimba wakho mesuyisidalo esisha kusho ukuthi konke okudala kudlulile. Nikela umzimba wakho kuNkulunkulu ube umnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kubani kuNkulunkulu. Kube ngukukhonza kwenu indlela yokuthi uma siza kuNkulunkulu sizothi siyamthanda simthanda ngokuqonda ukuthi yena uthandani qala. Ukukhonza kwethu sikhonza ngokuqonda. Ningalingisi leli singafani nezwe kodwa niguqulwe. Izwe lizenzela umathanda. Abantwana bakaNkulunkulu abasaziphileli bona baphilele ubaba wethu osezulwini. Abantu basezweni benza umathanda bezenzela umathanda umehluko ilowo. Angikwazi ukukhuluma njengabantu basezweni ngoba naku ngithi ngifuna bangithande noma babone ukuthi nami ngisesitayeleni. Angikwazi ukuba sesitayeleni ngiphila umngcwele. Isitayele sasezweni siyadlula. Uthando lwaNkulunkulu lumilongo naphakade nezwi lakhe aliguquki alibi sesitayeleni izwi likaNkulunkulu lingukuphila kwethu. Kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yethu. Mayibe yintsha phela ingqondo yakho mesumzalwane. Khumula umuntu omdala wenyama kusala umuntu omusha kamoya. Lo ofuna uNkulunkulu. Yayizona nto leyo onginika incwadi yaseEfesu sahluko 5 kusukela kuverse 4. Efesu 5:4. Nehlazo nokubheda nokulawula. Ihlazo ukubheda ukulawula okuyizinto ezingafanele. Izinto ezingafanele. Kepha kunalokho ukubonga. Masiphile ngokubonga. Ngokuba yazini lokhu. Nikuqonde ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma umuntu owenza into engalungile noma onesangano noma umuntu ofisa izinto zabantu ohalayo ongokukhonza izithombe nomuntu okhonza izithombe onefa embusweni ozakuja ifa embusweni kaNkulunkulu noKristu. Qhubeka. Maningakhohliswa muntu. So masingakhohliswa ngabantu ngamazwi ayizi ngezinto ezingenamsebenzi ngokuba ngenxa yalezo zinto ngoba ngenxa yalezi zinto ulaka lukaNkulunkulu lehlela phezulu kwabantwana bokungalaleli. Izwi likaNkulunkulu lingukuphila. Labo abangalizwa bamelwe inhlukuthelo ezakwehlela bonke abantu abangalaleli. Hayi ukuthi ulalela umhlengi noma ulaleli awulaleli uNkulunkulu okudalileyo. Thina siyizidalwa ezidaliwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Waphefumula kuwena nami waphefumula umphefumulo wokuphila. Wathi umuntu makasifunze
kepha thina simfunzanga uNkulunkulu, sifunze bani? Usathane wakhishwa ezulwini ngomoya wenkani nempakamo namanga, wabulala okuningi. Nanamhlanje usathane usabulala. Ingakho emasontweni abantu besifazane begqoka amabhlukwe, befaka amacici, befaka amawigi, bependa imilomo. Abafana bayajola esontweni, bajola nezingane bathi azikhiphe izisu. Abafundisi nabo benza the same thing. Because umoya kaSathane uyabusa phakathi kwabantu bethi bafuna ukuphila impilo yobungcwele. Amasonto noma amabandla amaningi, kepha uJesu mengekho phakathi kuyobonakala ngezithelo. Uthi uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 7 kusukela kuverse 21 only kuverse 16 7:16 uthi uJesu, "Niyakubazi ngezithelo zabo." uthi sizobazi kanye ngezithelo zabo. Abaprofeti bamanga, abazalwane bamanga bayobonakala ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini isithelo somvini emeveni, Kuyenzeka yini ukuthi uhambe esihlahleni samapetshisi okama aphula? noma amakhiwane emakhakasini na? Kuyenzeka yini ukuthi uyothatha amagrapes esihlahleni samapetshisi? Kanjalo yilo nalowo muthi omuhle. Kuyenzeka. So emeveni kuphuma ameva. Akwazi ukuthi emeveni kuphume ama-aphula. So yilowo nalowo muthi Omuhle uthela isithelo ezinhle. uma umuntu enza into noma elungile, wenza izinto ezinhle ngoba izwi kaNkulunkulu liphila kuyena. Kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Kepha umuntu ongenzi kahle nemisebenzi yakhe emimbi. Umuthi omuhle ungethele izithelo ezimbi. So umuntu olungile ngeke enze kabi. Nomuthi omubi ungethele izithelo Nomuntu ke ezimbi. omubi enhlizweni yakhe ngeke enze kahle ngokuba kubi ngaphakathi. Indaba ingaphakathi. You understand? Ingakho sinitshela sithi thina ngisho ungaswenka uhlobe ngaphandle, but uma ngaphakathi thiwa ufile. Thiwa nje isihlahla esimbi ke sikhipha izinto ezinhle. Ngisho singahloba isihlahla. Ayihlabi ngakumisa. Indaba enenhliziyo, uma umuntu noma kuthiwa ugqoka amanikiniki noma kuthiwa mumbi mombuka, kepha inhliziyo yakhe uma yinhle, izenzo zakhe ezinhle phambi kaNkulunkulu, muhle kuNkulunkulu, hayi wena. Yilo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle. So yilowo nalowo ongenzi kahle Uyanqunywa, uzachaba phansi. uphonswe emlilweni. Indaba yomlilo nje igcwele iBhayibheli. Ukuthi uzoya esihogweni igcwele iBhayibheli. Asinakwazi ukuthi sihumele ngenye indlela. Uma ungafuni ukwenza kahle, mzalwane noma wena othi awufuna ukuphenduka ngezizathu zakho, uzoya esihogweni. Awuyela umhlengi, uyela inhliziyo yakho enjani embi elikhulu. Awufuni ukubuyisana noNkulunkulu, awuzidalanga, ungalinge ukhohliswe i-makeup le nalezinto enizigcobayo ezenza ukuthi nishintshe nibe bomvu, noma ke niphuze amaphilisi nishintshe imbala, noma nifake ojiki nishintshe imbala. Wena uyafana nento ujini othenga umnyama wasifakwa kujiki. Ujini ngesikhathi wakhiwa wakhiwa umnyama wafaka jiki wavela shintsha imbala waphupha. Okwakhe usibothi umuhle isikhumba sakho siyacobezela ngoba nakudla amaphilisi noma uphuza amakhemikhali noma nako inwele zakho uziphenile. Wena ke usushintsha indalo yakho wazenza into ongeyona. Uphuphile kahle hle ukuba le ndlela le uNkulunkulu akwenze ngayo iphelele futhi yinhle. uNkulunkulu sifana nezimbali ezihlobisa umhlaba. Manje mesishintsha ngenzeka isidalwa sizishintshe sibe lento esifunayo engqondweni yaso ngenxa kaSathane obuse enhlizweni yaso. Soze okwesikhashana ushintshe ngaphandle lakho ngaphakathi ufile. Kanjalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. So izithelo imisebenzi yethu izosifakazela. Ngabe siyakholwa yini ngobungcwele ngokupheleleyo? Imisebenzi ezobonakala ngoba iBhayibheli izokutshela ukuthi enza lokho. Uma uhlulwa yikona awulungele uNkulunkulu ngoba inhliziyo yakhe elikhulu. Kuya ngale kwincwadi esekhona into ebatshela ukuthi umuntu mase isidalwa esisha, umuntu mase kuKristu seyisidalwa esisha, konke okudala Udlulile. Bheka sekuvele okuhle. Sekuvele umuntu omusha ngoba lo obekade ephilela isono nayo yonke inkani yasemhlabeni. Uthe mesezwa izwi laselimhlaba inhliziyo wayesethi ke ngenze njani? Athi uNkulunkulu phenduka woza kimi. Woza ngingcwabe lo muntu omdala thathe bese kuthiwa ngegama lika Jesu Kristu siyabhabhadisa. Babhadiswe mase uvuka akithi sovuma uJesu sekumele kubulaweke lo muntu omdala. Njoba kugqitshwa ngaphansi kwamanzi uphakanyiswa nje usuvuka sokuyisidalwa esisha.
konke obukade ukwenza sokushiya ngemuva abakwazi uyisifebe sebezokubona uphethe iBhayibheli sebezokubona ugqoke ngendlela ehloniphekile bese bayathuka bakuhleke usathane wabasebenzisa ukuthi akukhumbuze impilo obukade uyiphila kepha sowisidalwa esisha wena nje awukwazi ukuthi uzofuna ukuba uthi ngifuna ukubagcwalisela noma ngifuna ukubakhombisa no wena nje uthi uNkulunkulu bathethelele abakwazi abakwenzayo ngoba nawe awufuni lezi phambeko ebezibalelwa wena ziphinde zibalelwe ngenxa yabo ukuthi wena uthe sowusindisiwe basebekuhleka bakudelela nawe wasiwacasuka wabazona sobushiwe ngisho ngathi ke usubhabhadisiwe indaba inenhliziyo. So uma umuntu ekuKristu seyisidalwa esisha konke okudala kudlulile bheka konke sekukusha ngokuba kwenzakalani ke kepha konke kuvela kuNkulunkulu ngokuba manje konke lokho suyikho kusha sekuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye. lenkonzo lengikhuluma ngayo yokubuyisana uNkulunkulu ufuna sibuyisane naye kepha before sifikelele kuyena masiqale sibuyisane sisodwa emhlabeni ebanjeni abazalwane babuyisane niye ukubanga izikhundla niye ukubanga izimali esontweni akukhulunywe ubungcwele ngoKristu ngokuba ngoKristu sibuyisiwe senza kuNkulunkulu wasinika inkonzo yokubuyisana. Sinenkonzo yokubuyisana yokuthi uma wonile uhambe uyocela intethelelo ngomthetho kaMoses uyengekho indaba yentethelelo engekho indaba yokubuyisana wawuthathwa ugxotshwe ngamandla noma ushiswe noma ukhishwe ebandleni ngenxa yokuthi yini uNkulunkulu isona uma engasifuni ubefuna ukukhombisa ukuthi akasifuni kangakanani uNkulunkulu akasithandi isona umusa lo nenkonzo yokubuyisana ukuthi uma ubona usenethuba lokuthi ukwazi ukulungisa impilo yakho lemhlabeni ama corrections wenza lemhlabeni ezulwini akusekho ama correction ngale kwethuna akusekho kulungisa lutho so umuntu ozokutshela ukuthi hayi mina ngizolungisa ezulwini soze bekeke uJesu ezemhlabeni mekuthi sifanele silungise ezulwini bekumele ahlale ezulwini uJesu sabe solungisa ezulwini ukuze bakhe emhlabeni solungiselelwa izulu la mawuhlula ukuthethelela amacala abantu ababonayo uNkulunkulu akanandawo lokwena akanamsebenzi nawo ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye. Akenzanga abantu abathize wenza izwe lonke ukuba bonke abantu babuyele kuyena uNkulunkulu ngoKristu engababaleli iziphambeko zethu ziyathethelelwa ingakho ukuza kuJesu mekuletha umuntu wesifazane ethi uphingile athi ke lo ongakazone noma oright yena akashaye umuntu wesifazane akekho umshaya baphonke baphuma bahamba athi nami umuntu wesifazane hamba angikwahluleli ungabe usola ezolonto leyo uJesu methi ke phenduka akaphenduleli ukuthi noma uphenduka athi ke qhubeka uhlale esonweni sakho ukuze umusa wakhe uvame methi phenduka uthi shiya impilo engafunakali phambi kwaNkulunkulu embi uyishiye ngemuva uzophilela uNkulunkulu ngokupheleleyo uzoba isidalwa esisha ngeke saloke mali ukuthi wena uyakhumbula ukuthi wena bufebe uyakhumbula wena bonkambama uyakhumbula ukuthi ubuzona akayenzi lo uNkulunkulu akazibaleli iziphambeko zakho nawe uma uthi uthethelela umuntu ungaloku ufuna umkhumbuzo ukuthi wakwenzani mthethelele ukuba sekufike isigaba sokuthi avume izono zakho nathi mesivuma izono zethu uNkulunkulu akaloke kubuza ukuthi uyakhumbula ukuthi wenzeni yenzo lonto leyo ebeka kithi izwi lokubuyisana izwi esinikiwe lesishumayelayo sonke lesikhathi sishumayela lezi ukuthi Jesu alilethile izwi lokubuyisana ngakho singamanxusa kaKristu so ngakho ke manje singabantu abanxusayo ngenxa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi yes siyanincenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu buyelani kuNkulunkulu sivume iziphambeko zethu sizophila impilo uNkulunkulu angikhathali ukuthi ngabe ubona sisingakanani isono sakho emehlweni akho uNkulunkulu uyakusithethelela asikho isono uNkulunkulu angeke asithethelele uma nje uvuma ukuthi wena wonile futhi uyazisola ufuna ukubuyisana kuNkulunkulu uyakuthethelela akhathali noma ngasobulala abantu abayi1000 noma wakhipha izisu ezingakanani noma so1 abazi kwadlulela noma sowuthakathe nawe awusazi uNkulunkulu uzokuthethelela uma uvuna izono zakho vuma amacala akho uNkulunkulu ngeke azakubalela uzakuthethelela ukuba ufuna inhliziyo ephendukayo uNkulunkulu akakhathaleli izinto eziningi noma kuthiwa wathwala awusazi ukwenza njani uJesu uza kukuthethelela uza kukukhipha emanyaleni angilethe kulungela sekhayeni so vumani ke ubuyisana noNkulunkulu
Ezolonto leyo. Inkonzo yokubuyisana ibalulekile ngokuba iletha ukuthula. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu. Lo ongonanga wenziwa isono ngenxa yethu. Ukuze yena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. So ngoJesu siyalungiswa. Sibe ukulunga kukaNkulunkulu. Ezolonto. So phendukani. Yilowo nalowo abhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Ukho ukuthathela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika Moya oMngcwele. Ukuba lesithembiso ngesenyu esabantwana benu esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi uPetru wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So inkonzo yokubuyisana iholela ekutheni wena uphenduke bese ungena emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa baza kusithinta ngemininingwane le oyibonayo ku-screen ekuyiyo esizoxhumana ngayo ukuze sikwazi ukufinyelela kuwena. Noma ngabe ukuphi uNkulunkulu uzokuyenza indlela yokuthi sifinyelele kuwena. Kulapho basalindile siyacela nje niqhubeke nikhuleke nisikhulekise sikhulekelane ukuba uNkulunkulu afeze konke ofuna kwenzeke bese sifinyelela kumina nizongena emanzini ngesikhathi esibekwe nguye. uNkulunkulu muhle njalo uthembakele nomusa wakhe usanele sonke. Siyacela uNkulunkulu aqhubeke anibusise anigcine siphinde sibonane futhi uNkulunkulu evumile ngolesibili. Cela usibale ngomkhuleko. Baba egameni leNkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Izwi lakho Nkosi liphilile, izwi lakho Nkosi linamandla, kunenkemba ecije enhlangothi zombili. Ilona Nkosi ekwazi ukuhlaba lihlukanise lahlulele yonke imidlinzo nemicabango. Akukho Nkosi kufihlakeleyo kuwe. Ubumnyama Nkosi kufana nokukhanya kuwe. Siyabonga Nkosi ukuthi liyakwazi ukuba lilungise izinhliziyo zethu libulale umuntu omdala ukuze ngomuntu omusha sihambe othandweni lakho uNkulunkulu ongayigodlanga indodana yakho yodwa uJesu Kristu. OJesu Kristu usenzele inkonzo yokubuyisana nawe. Makube udumo nenkazimulo kuwe wena wedwa ohlezi esihlalweni sobukhosi egameni elihle leNkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.